Ngithanda ukuthi siphinde sizame. Awazi ukuthi asho ukuthini la magama kimi. Sisukumele lento njengamadoda kaqwabe. Sukumele nini kanjani? Sigudluza uThembi kuDulasi. Sisuse le elimnyama uDulasi afika nale empilweni kaThembi. Siqaqa amaketa ngobumnyama nemithi la isebenzisayo. Usuqwaba. Abesisho. Ye mama. Hayi Sengilibheke lonke icala. Watholani? Hlisa imali boss. Hayi. Hayi akukho lutho. Buya nangaphandle. Akukho moto nje. Thanya. Hayi, Dula sisho ukuthini ukuthi akukho umuntu? Usho ukuthi umuntu waqutha ngaze ngqongqozela wasanyamalala. Hayi, manje manje. Suka suka sifondeleni. Wena sidema bakucingo sika. Come on. Siphuma umuntu. Hayibo. Sekuhamba othikha ababili. Cacile phela ukuthi uyasiziba lo muntu manje. Hayi, akasayenza leyo nto leyo thina. Nothi ngasho. Khona ukushaya. Wena lolo zwembe cala lomngane wakho. Loyikhokhela yonke lento eliyenzile. Uyangizwa? Uzoyikhokhela yonke. Lalela, umuntu ozokhokha la wena sizwana. Uma ngaba ngibona ukuphithizela abantu lesa stage njengamanje. Utheni kumina? Mama me, ngiyakuthembisa. Ngizokwenza iqiniseko sokuthi wena nendodakazi yakho angimdicileli phansi mama, ngiyakuthembisa. Ungayisonti. Angeke. Yini? Ibona into eyenzakalayo la? Ha? Ngiyibona. Hayi, kodwa mina ngayenza le nto. Wenzeni wena? Khona isiteji mina ngokukhangisa ngingada. Ngavele ngingena nesiginci sami. Hey, hey, yena, lalela. Usona isikhathi amahlala esidulaza. Uma nje akukho ngisho elilodwa iciko engilitholayo la eThekwini, awekho. Okay, ngicabanga ukuthi khona umuntu esingamthola ozokwazi ukuthi azoshisa ikhotha. Mfonele phela lowo muntu mani, fonela lo muntu. Ngicondile ukukucasula. Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani, amalanga wafani. Angeke siyuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani, amalanga wafani. Angeke siyuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Sevala ucingo-ke manje yena-ke ngoba nakho etshelwe umfazi. Mhlambe phela uSindiswa akafuni baphazamiswe yilutho nje uhambeni lwabo. So, yikho nje bamlawula umfana wami. Eyi ngoba wena-ke. Lwazi. Lalela mfethu, ngisenjeni la, yazi kunama-artist angafikanga ukuzoperforma. Ngicela ukwazi ukuthi ungakwazi yini ukuthi uphuthume uzoperforma la i-Vibes? Oh, into encane phela leyo. Wena ngitshele nje ukuthi ngidinga nini lapho. Ngizofika mina. Manje. Manje. Ngiyazi mfethu, ngiyazi Sabelo, but ngiyacela mfethu manje ngisenkingeni. Mana-ke kulungile-ke, angivele ngisondele manje, ngizoqala ngithinta unodoliye kodwa naye. Kuze sobe sisondela naye. Ngenza manje. Mani ulazi uyangifuna lapho uthi ngiyoxola. Thatha ikhiye zemoto la. Hawu. Kanjalo nje manje nogwaja. Nje kumele ngiyosebenza nje. Yabona ukuthi kungani-ke amafoni kumele ehlele ecinyiwe. Ngizodlala ngomama. Angisatholi ne-olintshi. I-olintshi nje kosambe linani. Ukhona yini umntanami? Ngicela ngisiza. Ngicela ngisiza. Ndlovukazi, siyakwamukela enhlanhleni. Mina-ke nginguNokwazi, bese kuthi lo ngihamba naye udadewethu esisizana naye. Sizoba zincikazi zakho lapha. Hayi cha, ngicabanga ukuthi ningiphambanisa ngiyena umuntu engicabanga ukuthi ngiyena. Ungeza ngapha. Aselungile amanzi akho okugeza. Hey, ngiyaphupha ayikho into enje. Babucingo. Babucingo kuze siphuphu uzokuthi tsunami. Sesenjani manje? Nika amathuba uyawumosha. Nika ithuba ulimosha. Mama ngiyakuthembisa. No mistakes namhlanje. Yes. Ngicela usuke phambi kwami. Suka. Hey, usangwa. Uyaka man. Hey. Babla bantu ba. Bayala, yabona uma kungenzeka iphutha. Ingenzekile ibhinqa lakho akho lutho. Ezoyibhuka le khaya. Mphathi, please. Ngithele lento ngiphezu kwayo. Yakwewuphi? In fact, ngicela ukuyobabheka manje. Hamba manje phela unoma. Ulanga la. Yabona? Hey Lwazi. Cha mina ngithanda yonke nje lento lelwazi umuntu asemele ngisho ukuthi ayiphophothe. Awu kwahle bo kwahle nawe. Lalelani ngiyabonga ukuthi nifike kwi short notice. Oyedwa okhangizwe akazange afike. Mana kodwa awu Lwazi kanti i-21st naleno sijahela yona kanti hawu yini senisiphuthuma ngaka ukuthi sina sonandisa. Akuyona nje just i-21st. Ingane kaSodolobha le and kumfazi wakhe naye khona la. Umfazi wakhe? As in like the Thobile Mkhize? Bani loyo manje? Awumazi, wena kunini tsunami sicela ngihlanganise naye. Sihlangane nje kanje. Woman to woman. Ayibo wena. Wenzani? Lalela sizokutshela bona asicela phepha ingcobo ngalana. Yena. Hayi avele sigeneke, vele siyotala lapha ke la. Vele kutala jeke ke ntombi. Ngiyalinga. Ase ngiyalinga. Ifuna le Musa. Hey wangikhomba wena, wangikhomba. Ifuna le Musa usala lapha wena. Hayi bo nathi ibhadlambo. Oh. Mphathi bona nje laba bazosikhipha kutako. Uyazi. Yezwa, kuthiwa yimi lo osezokhipha otshakwini wena. Futhi lalela-ke, ungacabanga ukuthi wena namuhla uzothatha imali yami mase nginandisa. Ange ntombi, angifuni ukuxabana namuntu-ke mina. Bengizonandisa la imali yami ngifuna njengoba injalo. Themba, ungisize mina, ungisize ungi-edele nge-interest yami laba bohoshozayo. Lokho sihlafuna, singene ntombi. Suka. Sengiyokusulela uthubu wakho-ke. Hawu. Hayibo yini le? Amanzi akho okugeza lawa ukuze uzokhuleka ngaphambi kokuthi ubonane nomkhandlu. Umkhandlwani lo sisi mina ngiyacela ngumculi odumile ngiqashwe nje manje kumele ngabe ngiyocula ngingasikhathi umsangano zami ngisawona. Ngizokudedela ukuze uzothatha isikhathi sakho. Isikhathi sami ngifuna isikhathi. Ngifuna ngiyenza ngoba ngoba sisiwasho lesikwazi bathi ngifake ukuthi kuna angiyenzi leyo nto mina. Ndlovukazi, akusona isiwasho lesi. Amanzi anobisi. Iy'thelo lezi kanye namakhambi okuthi kulungile shuthi na. Ndlovukazi! Ndlovukazi! Ngitshona nje yedwa. Asho. Angifuna ukutshela ngizangibuza. Ngifuna ukutshela nje le. Ukutshela uyiwisile. Sanibonga abantu baseThekwini. Dulas, kuthiwa akekho lo muntu endlini. Bana nje singasafana nokuthi asese. Suka phela phela ngicasuke nina. Bhekisa. Wena sisi? Yabo njani sisi? Ngiyabile Nkosi, sewuculeni umasikadelazi. Oh, wedwa akazange afike namhlanje. Asikhisinana. Ivale phela hawu. Ngane zakwethu ngiyacela nje ngoba phela ngiyasho ukuthi ngicula ngemizwa yothando njena. Nasi isiphalaphala lapha esizalwayo namuhla. Simculele nje u-happy birthday. Asithi oh happy birthday awusoy. Awu. Yebo nje. Una 1. Una 2 now. Angeke phela iminyaka esiphalaphala ayikhishwa. Ayikhishwa. Hey mfana. Lapha lapho mfana wami. Iphinde leyo nto. Oh, wenza njani ukhamba? Ngakhuluma nokwazi. Bo baba. Indlovukazi ayifuni ngisho ukudla. Hawu. Akafuni ngisho ukugeza ke. Kanjani manje? Uthi wenze njani? Uthi nje ufuna impendulo kuphela. Hayi miyeke. Sesombona kusasa. Khuza lokhu qhamuka lokho. Phekwe nenyonga isadleke yababa mina. Hayibo Xolo. Lalela. Akasalala ngisho nokulala lo muntu. Hayibo. Ngakutshela. Ahle wena qonda ukuthini mawuthi akalalanga lana? Themba Yona yona nje. Ngayisona. Akayona nje lelo hlobo lento. Ha? Hayibo. Usuvele wanyamalala nje. Hayi kodwa yabona, ngiyamsola u-Andile kule nto le. Yabona izinsongo akade lokhu ithola uThembi. Ngenza ukuthi abantu ka-Andile abenzakalisa uThembi. Ungayisho phela leyo nto. Uyothi ngishile. Hawu! Nkosi yami. Funani futhi manje lona lana. Kahle Xoli, ehlisa umoya. Uthi nento ayiphathele uThembi nawo ngimvumelele ukuthi angene. Wesigaxa. Uyazi kwakwazi lokhu ukuthi uThembi unyamalele, eh? Njengoba lokhu eqhamuke efuhleleka la esofuna noThembi. Eyi awukhulume wena, khuluma ufunani? Hayibo, ngizokhangela uThembi konje niphathele yona njengoba esitsho nje nobhuti. Hayi ke sisi, phela uwena ngithi umlandeli kaThembi omkhulu, umlandela kuzona zonke izinkundla zokuxhumana. Funa ngabe uyamazi ukuthi ukephi uThembi. Ndimazela buphi uThembi mina ndiyena nexhala xa ndimbone engekho izolo ingaphefomanga. Ngoku ukephi uThembi? Andimazi, ndimbombe ndimenze na? He? Benguthixo, ndibombe, man, makhe. Angithi usekuThembi wena. Khona somnikeza khona. Uveseke. Kuphi? Ivesa phela. Asenamsebenzi mos. Oh, hayi. Into emfuna iyazi uba mna andisoze ndimlimaze uThembi qha. Kulungile ke sisi uyokuchaza lokho emaphoyiseni. Hayibo, iyaphi intombazane? Hawu. Hayi, hayi. Uphi uThembi? Sitshela ukuthi uThembi. Andimazi ngoba uThembi ndiyaxelela nje ufuna ndithini andimazi. Xolo, sisibona ayi ntombazana hamba kulungile. Hamba. Isala kutshela sibona umuntu. Kodwa ngeke nje ithi ithumba uThembi. Dulasi. Engayenza lento lona. Usukhohliwe Dulasi ukuthi lo ubesikhombe ngomese cishe safa sibulawa yiyona lengane le. Masothola ngeke azayenze leyo nto. Hayi Dulasi. Sawubona lana mazokuvula incwadi yami sawubona Themba uzosibona isathi sikenze ngibhalele incwadana ngiyakubonga. Nosakhe, wasendlovukazi. Enza njengoba ngenza-ke Ndlovukazi. Hlala phansi Ndlovukazi, ngeke bakhuluma umile. Hawu. Sawubona ndodakazi kaGumede. Esizoba indodakazi yethu. Mina ke ngumsizi. Umkhandlu lo wasebukhosini baseNkyankeni. Siyakwamukela. Cha ndodakazi. Inkosana uMelizwe. Umlandeli omkhulu omculo wakho. So njengoba ula nje uyena osithumile ukuthi wena umngani ube indlovukazi yakhe. Ini? Angizwanga. Lalisisa makoti. Uyabona inkosi iyadunguzela njengamanje. Njengoba nje idunguzela inkosi. Inkosana-ke uMelizwe lo ozomgana uzothatha ubukhosi. Bese wena ubusa ke naye ube indlovukazi yakhe. Azona yini indaba ezinhle lezo? Hayi cha baba, mhlawumbe mina ngakuzwanga kahle. Ubaba uthi ngihambile nayo ngithatha nangithumba. Ningithumbela ukuthi nifuna ngishade umuntu ngoba nakhe umlandeli omculo wami, yena into enzala leyo. Cha, ukuthwala nokuthumba akufani. Ukuthwala kuyisiko. Hayi cha, ngenkulu inhlonipho baba, cha. Hayi khona iphutha elenzakalile, mina ngisoze ngayivuma into efana le. Alikho lencane iphutha makoti. Into ekumele yenzeke lena. Sawubona uThembi Duma lona nxese. Hey. Uyazi mhlawumbe futhi ngabe usekhulumeni noma ke nokayiseke kumanje lo muntu. Yazi kade ngimsama namanje ucingo lwakho livaliwe. Obhuti bami bazoba yiso lapha eNquthu. Kodwa phela sikwazi ukuvele sihlale nje kanjena. Asifoneleni noma amaphoyisa. Wonakele amaphoyisa oyishoyo. Ungayifaki nakuyifaka leyo nto. Uyosidalela amehlo abantu leyo nto leyo. Wonke umzuzu sihleli nje la singenzi lutho. Kukhulu okungabe kwenzeka kuThembi. Kanjalo amanye amaciko anawo ukuthi athanda ukuthi angabi semehlweni abanye abantu. Okungenzeka nje ukuthi uThembi usehhotela laphana uyiphilela impilo njengezinye iy'ngane. Hey. Uyazi ungasho luphinde. Izolo lo muntu ubengafuni ukuperforma lapha. Kungenzeka le ngane ukuthi ihleli laphana idla manyanginya sicingana nayo thina la. Kanti-ke phela futhi lo ntombazanyana akayiqali le nto ayenza, uyijwayela nto wakwayenza emaloboleni kalo. Hleze aphinde abuye futhi. But Kodwa-ke uThembi ubengeke nje avele anyamalale nje. Ngaphandle uma kuthi khona umphoqile. Mhlawumbe uwe nje. Mina akho umuntu ongasuthi ithandani, kuyenzeka sibe nalezo. Manaka, hey, hela. Hey wena. Uthe ithandane. Senibelene nobabili. Ubhuti wakhe ngoba phela akajwayele ukuba kude naye uThembi uma ngokuthi usenkingeni, mhlawumbe ukuyena. Hayi suka. Sengiyenzele elikhulu le ntombazane mina. Ukuthi ngathwala ikhanda layo iye kuloya musa uzomfowabo. Uyazi ukuthini? Senze kanje. Asibeke umoya phansi njengamanje. Hlezi intombazane uzoqhamuka noma yinini kusukela manje. Baba, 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 ngiyacela, angisomakoti, ungangibizi ngomakoti. Angisomakoti wenu, angisoze ngaba umakoti wenu futhi. Nibantu besilisa niyathanda ukwenza imisangano bese niyisindebisa ukuthi isintu. U-2025 manje. 2025 lento nenza ukuthumba, ningithumbile. Kunongithatha la ningithathe khona, nizongigquma la bese nifuna ngishade inkosana engayazi. Cha makoti. Ngizongithanda ngisekhaya, ngiyamcela. Makoti, ilona khaya lakho leli. Khaya lami. Impilo yakho iphelele la futhi kusazoba mnandi. Sekumnandi, kumnandi kubani? Kumnandi kubani? Hey, noma baba nisangene. Hey! Kwanele makoti, makoti. Makoti, makoti, makoti. Mthatheni. Nize egumbini lakhe njengamanje. Hey! Baba, ngicane, hey, ngicane ngihlanyise. Hey, ngicane wena. Hayi ingane bo. Ehlisa umoya, Ndlovukazi. Uzongithinta wena. Uzongisa ekhaya. Ngizonibophisa nonke la. Ngonibophisa mina, nginisabi. Ngonibophisa nasi. Ehlisa umoya. Ngisho nangundaza ngizoboshwa. Ngizonibophisa. Ndlovukazi. Ngisho ningathini? Ngizoboshwa. Ngoboshwa izandla ney'nyawo. Ngoba phela ukukhombana ngey'mpahla. Awafani amalanga, amalanga awafani. Awafani amalanga, amalanga awafani. Awafani amalanga, amalanga awafani, amalanga awafani. Shona malanga ekhaya ubheke thina. Cacile ukuthi le ndaba yomshado angeke ngize ngiyibalekele unomphela. Komele igcine kwenzakalile. Noma enzeni lalethi igebengu sakho salapha eThekwini wena. Ungathuli wena, ngikhuluma.